Izibongo zeqhawe lakaNtuli uNdlela kaSompisi. UNdlela kaSompisi ugwabini ngemkhonto, unojiyela kulala, uhlangothi libomvu, umanxeba ngamanxuluma, unsingizi edonda ukusuka, umagajo ongangengwe, uhlango lweqaliphindelela, kwasa bemhlaba ugwabini, waphika unababuyelela bangakanani ababuyela, umuntu enza ngamabomu na, usonyakanyaka, umnyakanya owaduka namaphela, usilinda amandwandwe, amandwandwe akhawula amathe, umwelela kweliphesheya, umweli iwele yonke intontela, umzaco osikhombisa amangwane, usiquza abantu sakogabini, kuse kwasala uNdlela, unakanaka mina ngiyasala, umandlana ngangawomntwana, ugodo olumuka namankayiya, amankayiya kaZwide, uyisonge zingaphesheya kothukela, umahlatshwe ebuhleni njengethole, usihlahla vimbela intontela, undaba zafika nqangi kudlungwane wombelebele, unolisingalo olungakanani na olungathunga uNdlela kaSompisi amanxeba, uyibinda qhawe. UNdlela kaSompisi lonani nabesilo, iqhawe lesilo uDingane. UNdlela kaSompisi wabe engundunankulu kaZulu ngesikhathi sokubusa kwesilo uMbomboshe Omnyama, ngesikhathi sokubusa kwesilo uDingane kaSenzangakhona, indudumo yaseMgungundlovu. NguNdlela kaSompisi owahola impi yaseNcome, impi eyabe iphakathi kukaZulu ngaphansi kwesilo uDingane kanye namabhunu kaPretorius ngo-1838 mhla ziwu-16 kuZibandlela nina besilo. Owabe eyisekela lakhe kwabe-ke kuwuNzobo, uNzobo kaSobadli wakwaNtombela nina beqhawe uDambuza. Ngiyema lapho nina bezulu eliphezulu, niphile nje.